Njengoba ngisasho nje Thandeka. Yeah, but still inkulumo yakho ayihlangani. Kanjani na? Njani mama? I'm making a stage, it doesn't move. I hate sing around you while I don't love you. Thanda mina kumele futhi. Ngiyaphila baby, unjani? Yaphileka. Hawu, usashayela unkabi la. Unasibhemu usungijwayela kabi. Ngizwanga ndoda. Ngizwe kabi. Hayi guys, ningayenzi lento enifuna ukuyenza. Oh. Uze uvuke. Uthando ukushiye la. Nini? Ifoni le. Ifoni Thando. Why lo mfonela? Yeke lo mfonela baba. Ey, awukahle mfethu. Ayi bo, relaxa baba. Ayi bo Siphe. Next. Wawabe ntombi. No. Angikaze kube nayo. Why? Thula. Thando bamba ucingo. Sengafuni. Hawu. Yo. Yeke lo mfonela lo muntu. Awusho, yini baqamba uThemba ngoba babethembeni vele? Shaya ngisukela. Hawu ngiyadlala mina. Wena kwangathi ungijwayela kabi. Imagine. Uyambona uBK. Ayilutho brazo, ayisekamboni. Mana Snacks, awukamboni uSpeaks, afuna ukuxoxa naye. Nah, since bemfuni. Bamfunelani? Ngenzeka bafuna ukumshaya. Yini le ecabanga kangaka? Hayi ngelutho. Bengakamboni uSiphelo. Oh, okay. Mana-ke, ubuzomenzani uSiphelo? Ayingeke nje bengifuna ukuxoxa naye. Oh, uxoxa naye. Ayi ngeke ulapha esihlahleni lapha ngakagcwaba. Hayi bo kuyadlala. Awu madoda kuyadlala. Yawusho BK. Mubheka uSipho uyamthanda uThando. Eyi ngeke angazi cause uSipho ngihlale ngimbone eme namantombazane amaningi. Ya, hayi kona maningi. Wena uyamfuna uThando? Hhayi ngeke asisangane neSnacks mina hhayi ngeke angimfuni. Awumfuni? Hhayi ngeke angimfuni uThando mina. So, nawe uyamsaba uSipho. Hhayi ngeke angimsabi mina lutho. Othi ngimfonele. Khona uzomtshela straight. Hhayi ngeke, hhayi ngeke awukahle, awukahle. Oh, shuthi uyamsaba phela mekunjalo. Hhayi ngeke uhambe-ke mfisi la ngoba shuthi manje usuyasanganela awuhambe. Hawu, kodwa uyamsaba. Hayi bo BK, siyothenga ama-fries nje. Hhayi, eyi angithi wena nje lona uyangicasula mfisi. Hawu, bengidlala, siyothenga ama-fries. Alright, asambe. Uma-ke manje wamgcina nje uZulu. Yukade kamgcina uZulu engeke ngisamazi. Hayi. Hayi bo Siphe, uyahlanyani wena. Ungishayelani ngo-5 miss calls pho? Relax Thando, relax. And ngiyaxolisa bengidinga ukukhuluma nawe. Siphe, ucishe wangiqhatha noma ekhaya. Thando ngiyaxolisa. Ngicela ungilalele please. Okay, ke Siphe, khuluma, ufunani? Thando, uthando lwami for wena alusoze lwaphela. Ngiyacela ngicela silungise izinto. Siphe nami ngisakuthanda. Inkinga abantu bayakhuluma. Kanti wena uthanda abantu noma uthanda mina? Ngithanda wena but Thando, abantu bayohlezi bekhuluma. Lolu uthando lwethu mfethu. Okay Siphe, manje uzongiphelezela noma ngizohamba ngedwa. Ayikho inkinga ngizokuphelezela. So, awusho ke. Yamazi uSine? Hayi ngeke uSine angimazi. Walapha vele. Oh, hayi. Kungcono ke. Ungcono. Kanti yini umuhle yini lo Sine wakhona? Hayi, enye nje ingane evakashile ngezansi kwasekhaya. So yinhle. Hayi bo Siphe, uthini manje? Hayi bo, angeke ngisho ukuthi phela muhle ngaphezulu kwakho. And ngiyadlala. Bengifuna ukubona uzoreact kanjani. Oh, okay. Hayi asambe yabo. Awu, Manje mamsi yini yawo nje ukuthi asithathe break. Eyi, inkinga ukuthi uma ucishe wathola ngale ndaba yethu. Ayi ngawuzani. Manje bagcina bekutholile oThemba. Uthemba. Uthemba walapha lona. Awumazi uThemba? Hayi, mazi Uthemba. Hayi. UThemba lwakaThemba. Bebekufikile kodwa it seems like ngathi befuna ukukushaya. Hayi, bu serious mfethu. Yeah, and ubediniwe. Yenze njani ukuthi snacks? Bashaye. Vele ungabahlula nje. Hey, awukahle snacks. Okay, la if ngibashaya, kufanele ukuthi ngiqhasa nothando. Umsebenzi.